bafethu ngikhuluma no-date ungangenza ufuna ngizamkhaya ngizamlandela bafethu uzonda ke ama-videos bafethu sibuyile asibuyanga kancane sibuye kakhulu ngihambi-ke ngedwa ke ya so no bafethu tango ngikhuluma noGhostlatshwa ke bafethu lokho sibuyile sikhona manje yes ya ngiyazi kade nasigcina kodwa nje ya namhlanje ke we got our special guest kusho ukuba angeke uzozisho wena. I'm going to introduce myself. Hello, I go by the name of She Raps. Yes. Yeah, She Raps. Siphelile. Oh, boy. She Raps. No. She Raps. Why you She Raps? Because she raps, yeah. You rap? Uziman, shama pizza. Shut. Some other time. Kabusha into encane intro nyana 16 bars nyana. 16 bars. Okay, why 2 bucks. What was about 2 bars? Okay, how could ba? Show 16. Why she raps? Why she raps? Yeah. Why I chose that name? Yeah. Because the stage name just we are rap. Tells you. Yeah. New. 2 bars. 2 bars. Yeah. What's in its own child? Yes. I. Okay, you are pretty to a nigga mina manga born rappers be but no minga to Pauli iPhone confidence yami ngakushiyo namahloni singa manje sifana khona abahambe nawapholoni usuthi kodwa ngama minutes aka phone to rapping in Zulu becatha ngekhona athuthi khawali female aphathi khona kwaba ka Ferguson ngizithandela ukhona don't talk to me mjida manga akaholi qedile usuqedile awusuqedile yabo noma ningifaka ngena phela awu uzima she raps oh bezwe nganginzima nami ngisalokho wawurepha yini Jomenza isiteke manje Davini azwange shikameli 1 abo Pastor Rhymes bafo yeah ngimlame tuze baba ngibiza abo Pastor Ghost Angingabi bithi akeze nje angiflow namabhizi bafethu ushira singimbona izolo ikwesibili ngibona manje ngibona izolo Jabul ngimbona izolo personality yakhe best yes best yabo hayi kahle uGhost ngitheni yes that's personality bro yeah abo Jabul besena sifuna i-female host kodwa ngimbona izolo ematshwaleni yabo seswa again yazi kodwa bathi uyadelela wena cha kodwa basekhaya bengekho ematshwaleni izolo wejabule somebody lokho so uyamaze na uGhost uyafika yamike hawu Ghost ngihamba kanjani yabo mina ngimile la eceleni wena umeleni shoot phela yabo ebalakho saxoxa noGhost ngasithi lo ngiyamdinga usasivakashela ulana ke namhlanje ke ngiyajabula ukuba la kodwa ke asingaqali kude siqala nje bafethu nento yode ngifuna ukukhuluma ngayo kakhulu namhlanje yini gazi Thuli Leon Gumede kwenzakaleni vele Thuli Leon Gumede Jabule mfethu Leon Gumede nganakho ke yeah yes ngithi Jabulo bekinawe futhi wawugula ke wena uleleke ngibuka ipost ngayibona ku TikTok hayi TikTok ngayibona ku Twitter postile uThuli ulimele la kodwa ke ngabona ivideo ke khona uLeon embiza khona ngesifebe ukuthi kanjani yabo so iyona nje topic ethu oqala namhlanje futhi sikhulume ngayo GPV kahle GPV case uthi uba She Raps siqala lapha yes yini manje nothing bro nothing wena reactions zakhe siqala kwani uyibonile lapha mina yeah no bro what's cooking what uyibona kwenzalani no uThuli for abangabonanga uThuli uposte ukuthi uLeon bemhlumeza nini 10 years ago 12 because asazi phela namangazi ngakho ngibuzo indawo ngiyazi vele ngakho ngibuzo ukuthi uposte lo kuyabe ngiyabuza phela uThuli Leon bese into endala like babuyelana nje last year no I think they job last year na ababulana hayi mina ngiyasho bebenzani
hayi bo yilokhu contentana nje wethu but ababuyelana labantu laba bebengatshona how come manje base balokhuza pho base ulo wase wa all of a sudden lokhuzana nje wahlangana nentombazane pho ugumethe shona no siyabuza phela I don't think me baphela phela ama thoughts vela ngizivethe cabanga yeah mina angiboni kanjalo mfana should have and sibona abanye banama comments ahlukahlukene yeah ukuthi uthula unomoni Wena waye eqhamuka manje like kade ethula unawo uthuli bethule okay uyibonile ha ngibonile ufila kanjani ukuthi phela ngithi mina ngentombazane kodwa mangabe uzoyibheka ngelinye ihlo nje ayiyenzi sense kancane ayihlangani ekutheni bethuleleni abanye bathi okay besafuna isikhathi sokuthi akwazi ukukhuluma i-victim vele iba kanjalo kodwa at the same time uthi uyabheka inzima-ke le inzima ukuthi like uyikholwe kalula idinga ucabange uzode yadinga ukuthi wazi nelinye side like uthi two sides but the fact ukuthi phela vele ukuthi ulokhuzana ushayekela that means khona wrong obekwenza and lokho ku wrong for sabo so like it's not like support ukuthi washaya ekhona indlela yokulungisa njengasasishona last time ukushaya umuntu wesifazane yes ku wrong asikwazi ukujustify lo if uLeon emshayile fethu uthuli mina ngokwami kumele ayivule icase yabo kwenza justice must play its course okay mina ngisho ngithi okay yeah ngalesa sikhathi wena time ngizomshanga kusasa engayivula icase next month engayivula icase after 6 months engayivula icase after 1 year engayivula icase but guys we are talking about 5 years yali ababuyelelana ayonto manje leya ababuyelelana into endala I don't think mina into manje leya but if uma uthi 5 years it should mina ngokwami ngeview yami ngizothi nginomona phakathi phela manje bese ngikwazi ukuthi mina senginomuntu bethu ngiright ngihleli phansi manje then yabo should have mina indaba ngiyibona uGhost last week ngemakhaya uGhost ushaya video bahleli noLeon babeke Empire doesn't ngisho ukuthi efethu manje usiphathele uLeon yabo emva kokuthi mangingena nje ku Twitter bhaxa indaba ibhaxa indaba yabo mina kodwa engayi-understand kakhulu yabo leni video ya like I think i-recording ye-phone call or something la uLeon ancoma khona uthuli uyipostelani uthuli asi mina ngokwami umona uthi bese yinhle kodwa la chelo ayibamba khona lesithombe la bambe khona i-s yo wakhala ama-comments angivala amehlo ngibona kodwa wafethu bahlekisa abadazi ngibone ivideo yokuqala ade ipostile uLeon emva yonke lento kuthiwa so uLeon uyipostile ivideo ngathi bekuyi-content so ama-comment azathini kuthiwa so ngala vele sithule asi-address vele le ndaba le ayazi wona bethu one thing nje about umzansi ke mfethu wabona nje banisabona into nje wrong bayi-addressa nje kuma-comment uma ufuna ama-comment zinamambuzo thula wena fanele bekushaye nawe no yeah kangasho ukuthi basho njalo bafike besho njalo ngizanele yabo like ama-comment section if post but yeah leso mfethu abo bazolungisa benze ngendlela e-right ngeke balungise laba bantu mfethu yabo le yanto mfethu mina ngokwami best couple best content couple nomani but best couple I think ibuthi hayi labantu yabo kodwa nje busho njalo ukuthi best bani man ne-content phakathi what if nalento iyi-content bayona hayi ngeke no ibulala igama laLeon lento yamlimaza iyamlimitha futhi kakhulu ey'ntweni ey'ningi iyamlimitha kodwa abanye basho njalo ama-comments ukuthi what if namanje nangezidlala ngento enjalo imanje ade ngifuna ukubuza wena-ke ukuthi wena njengoba usubig sangafika nje i-charity lapho wakwayithinta angikho big isangafika i-charity ke uthi wakwayithinta mhlawumbe wakwayilimaza like indlelani mhlawumbe wakwayishaya like ushaya how hayi no ukushaya okay ayizofika mina hayi ukushaya ushaya hayi bese mina lokhu bese nje ngazalwa bese angaze ngayibeka bese intombazane yeah
mina ngisusena usisi wakho uthi usisi wakhe khona la ngaze comment noma ipost ukuthi ngiyabonga ukuthi usuze wakwazi ukuthi ukhulume bengiyazi le ndaba ubungayisho ngani mina ngeke ngangasekhaya ishawe ngithule ngithi mina mase sewu ready ayenzi sense ayenzi sense mina ngokwami mfethu vele street outhile kuthuli ukuthi besifuna uze iside like the story but ke wangabuya kuthina it's fine but mina ngokwami ayikabi angisupport iGPV but ngibuka as umona le yanto and umona ngiyadlala kune side yes kune side lomona umona but nakuthi washaya it's a case kwenza because lokho kwenzeka kunamaskazi yabona le yeah kuningi bro that is wrong yonke yeah itiming yokutetshwa iwrong yeah ne uthi walokhuzwa ku wrong vele uthi washo umuntu wesifazane yes yonke into wrong nje lapha Jabulu ibonile yeah explain this story but angisilandelelanga kahle hle asisibonile ibona ukuthi and futhi lento ivela sekuthi labantu sebahlukana yabo sewinto ekude kakhulu ibona ukuthi vele ukuthi into esayintsha yeah yabona mayiseyintsha iyakwazi manje mfethu into ongekuzokwazi ke yazi mina inenhle kakhulu khona ama post ngiza nga screenshot because ifoni yami off ngizokuveza kwenye kunama post uyahleka mfethu uhleka ukuthi ama lawyers atholwe uLeon ombombayi bama lawyers like yena ijoke yonke lento but mawubuka as umuntu we-influencer ibimbulala uLeon lapha ibimbulala nje straight face yazi yena ubhizi uyahleka enjoy impilo yakhe yabo but sengabe case ende kakhulu what if uLeon uyayiphika lento because mengasayiphike lento isidinga ukuprove manje seyizobe ngicase ende kakhulu because akanawo amalokhunjana unaleza izithombe leziyana nje mhlawumbe zokuthi hayi okwashawo nakhona isithombe siyaba nerecording ukuthi sanini so isithombe sakudala kakhulu uqinisile because moya kuma details esithombe na info yesithombe iyakutshela isithombe ukuthi ushuthe ngale phone okay moshuthe ngefoni leyo imayisayile leyo phone iyasho ukuthi washutha ngosuku olukuthi kanje mothi ushayiwe but ke closing baba wami yeah bafethu into nje ishi kuhlungu for both sides kuhlungu ukuthi washaywa kuhlungu ukuthi yehlise isithunzi salo muntu so bethu lento nje bethu yabo badala abantu lapha mhlawumbe phansi bekhulume bethu sabhedala silungiselana la because manje lento isindala mfethu yabo and akusekho ukuthi manje sikuse singa abantu bamuvile on omunye kuyi perfect relationship lo muntu omunye yini professional relationship Leona ngibona izolo mina ngevalentine sayithatha ikhona la imbambeke noma ngabona ngila kodwa la che ubayigama la usa yo muhle ayi kodwa Valentine ke best ke la eThekwini ke bethu ke mina ngokubuka kwami Valentine yeah lesa sithombe lesiyana kodwa I feel like uLeon belindile ukuthi i-comeback yami ile Valentine yes uthula uhambile waya ngathi usemuvile manje uyegoli nami ngibone kanjalo semuvile angazi kodwa ngibona ukuthi uthole apartment wegoli hambe insukwini nje futhi yabo I don't know yeah kodwa nje ishi but yeah impilo le siqhubeka shut up wena uthini ngithi kuyaqhubeka nami ngisho njalo nje i-right lento noma wrong wrong yeah angazi lento deep kakhulu manje manithi wrong shuthi nithi u-wrong uthungu usavula icase urong mina yazi uthini mina into engayandithethule yeah urong uthule ukuthi usevele manje shuthe nganje uthule shuthe wathatha ifoni washutha athi one day yokhipha lezi yabeka yabo kodwa oshula konke niyenzayo kodwa yes yabona inzima kakhulu yes yazi ukuthi yabo mina ngokwami I still believe ukuthi yes uLeon wrong yes futhi ngokumshaya uthi wrong kakhulu memela avula icase mela boshwe kodwa konke niyenzani yazi ukuthi ikhathi eshaya ivideo khona nje la ethi Leon uzothina isifebe ishintsha yonke mina indlela engimbuka ngayo Leon uthi kwakhulunywa ngayo lapho yes sima inhlamba siya lapho khona ipage elipostile
upostile ukuthi Leon finding out ukuthi uThuli uyamchithela. Yes. Besho leyo nto leyo imbiza khona ngesifebe. Wa comment uThuli. Ngizoyiveza futhi wa comment uThuli wathena musu kuzama ukuthola ama likes ngenxa yami. Yo. Yes. Angichithanga. Wabuza umjilo uthi iargument bekuyeyani. Up until today akakaza phendula. Akeke iphendule futhi. Because ungangibuka kanjalo. Ungangibuka kanjalo. Ungangibuka kanjalo yazi. Uzokwenzani mina ngalokho? Leon sicela uhambe endlini. Ngiyabuza uzokwenzani ngalokho? Uhambe endlini ungiyekele. Ngibuza uzokwenzani ngalokho? Uhambe endlini ungiyekele. Ngiyakubuza ukwenza. Yabona Thuli face. Yonke futhi sonke lesikhathi ubungidakelwa yazi. Sonke lesikhathi ubungidakela. Sonke lesikhathi ubungidakela. Ungangibuka njalo bathi ungangibuka njalo. Ungangibuka njalo. Ungangibuka njalo. Ungangibuka njalo yazi. Ungangibuka njalo. Ungangibuka njalo. Ungangibuka njalo. Ungangibuka njalo. Ungangibuka njalo. Uyazi ubiza izintombi yakho ngesifebe. Guys, Mina ngeke ngibiza izintombi yakho ngesifebe. guys, indaba But- zabantu abazana Azike. izinzima. Sishelwa amakhanda esihleli la. Lungile. Yeah. Lungile. Because ngiyawazi mhlawumbe basengolungisa futhi ngiyawazi. Wakwachisa shiraps. Aningi. Kaningi. Okay. Wakwabanje. Ngaye ngabanja. Ubanja kanjani? Mina nginomkhuba wokukhohlwa bokufluta. Ukufihla izinto zami. Yeah. Ngaye ngabanja ngopost. Ubele uthi upost kanti lo uchatha nalo, lo uchatha nalo. Okay. Angazi ngibanje lokho ku deep ngangabanje nje ngopost ayiflop yami kwakupost. Upostani lapha. Kanjani? Ngiyathanda ukupost ama ngisamwele. Mhm. Mangihleli yabona njani ngihleli nani nje ngisazi ukupost. So spot. So Yes. So kwaba into yokuthi sasihamba ngemoto. Ngahamba ngaye endlini nalo guy. Ngiyapost imoto inswempu ngiyapost ngite la. Yeah. Ngiyavala ngiyakhohlwa ukuvala labo abazwana naye. Ngiyaview yabona kuba into kanjalo. Kuyasibulala sometimes shoot. Ngathi ungashaya into yakho nje ubeka ifone le. Dlani ke. Hey. Doda. Okubam. Kodwa ngathi situation yokuthi bangibamba kodwa vele relationship engekho solid. So ngiyakhona nami ukuthi like ngiphume kanje ngithi hayi nawe. Yabo yabo. Kahle into Mina embambile. Yeah, ngithanda ukuchitha. Wona into embambile. Yeah, ngithanda ukuchitha. Unamanga. Ngempela ikona ukuthanda mina. Izimo. Kodwa usuchitha kuthanda mina. Hayi wawahle. Izimo ngibhekana nazo. Uthanda nje. Nokuthi Bethela lokho. Ngiyabona nimthanza lokho. Nokuthi abanye abantu ngithi ngiloyal eze evele ebone ngathi nginobuso bokuchitha. Kanti ngisamile ukuchitha. Vele kuchitha yena kuqala nami ngivele ngichithe. Yabo mfisa ukuchitha nje kuyangilandela. Angipheki kuyangilandela kona. Okay, ngizobuza le relationship oyikho namanje uyachitha. Eish. Angisho. Awuyachitha mfethu. Uyachitha. Bese uthathwa nomuntu mfethu. Ngicela la ngisho ukuthi ngibe relationship hawo. Oh. Mina kwenzeke yazi ngibe ne relationship kuthiwa mhlawumbe uyachitha yena nomunye umuntu esicela ushirep sengatholi ngale no. Mina ngilotshelwayo kuthiwa acela ukuthi bantu bakhe. Manje ibona uthi umqathayo. So manje ngicela ungashi. Kuthiwa manje ngicela ungashi. Kuba yimi otshela lo kuthiwa hey yabo le ngwenya le. Oh, ngwenya. Jode kwi Valentine's izolo. Wenze njani? Inhliziyo yami yabo njani ngibone lapha izolo. Futhi awukhathi lapho. Bengixakekile nje kade ngiboya yini. Awubuke ematsheni uhappy nje. Inhliziyo yami ibhlungu ukuthi angithola ngalutho vele ngathi angihambe ngiyophuza. Ngizothola phambili lo ozongithengela next year. Hey. Avele ngayo ijuquza. Kwaba mnandi. Yeah, ngathi kuba right. Because Ngiyakuzwa. imini yonke bekubuhlungu. Ngike ngahlala lapha eDevonport Square. Khona nje la kudayiswa khona ama flowers lapho. Ngabuka ziphelile imbali. Abantu bahamba. Abantu bahamba ngithuthu ngisole nje. Ngiyabuka ngiyasho. Yabo abantu besilisa ngibabonile le Valentine's.
banothando behamba ngepride bephethe imbali ngiyabuka ukuthi yo kaze mina owami uzani kodwa hayi yabo lo wakho bese mina ngimsoli bese ungakhali omsoni ngoba nina wena phela mawuzoba babo emuzi uqala practice kusemanje ubabo njalo uthini imbali mfethu babo muzo ephethe phe yamba nawe mboni Costa okahle yazi kwathiwa kumini kwathiwa so shisipa posithi mkhulu uthando kodwa nawe kodwa ungayingene uphelele phela izona izona ngiphelele Oril khona i-flat opposite la ngihlala ngakhona bengihlala Oril ngihlala hey bengizi la ngihlala khona beze ya ngihlala lapha eLontonjane eGlenwood opposite Devon Port maweqanga ngisenye Somerset Somerset namhlanje khona Somerset uhlanganisa imali nami ngihlala khona eSomerset cha phela house nomakhelwane soxoxa off the camera lokho ezomakhelwane musuphapha 10 minutes angisathanda ukuhamba nawe bengifuna ukusho ngisathanda ukuhamba nawe ngoba futhi ngifuna sikusho lokho manje ngisathanda ukuhamba nawe because sihlangana nabantu nawe ebusuku mase thiwa mina ngicela ngimshoot angena ucameraman waghostatshwayo mina bafethu hayibo angena ucameraman waghosta nawe ukwenzile lokho izolo ubuye ngizoyitsa ushuthe kahle hayi nto awuyena shushu raps angena ucameraman ngifuna ukusho lokho ngiqede bafu ngicela ukusho wena uthi angena awusoshutha ubanike manje masama sibabili no Steel uzoba cameraman ayadawa nami ngifuna ukushuta nje ngishuthile nami ngubani yazi nje jabule senjani yes amantombazana asiqhwebe yazi so sicela ukushutha no ghost size ngimcebe amantombazana akubiza okay ngifike emva lokho ishayisile emva lokho masithini cela ushoot yes bing yes ayike ngibona ukuthi ipride imali ye0 ke manje shoot ayijabule yazi khaxa isithombe sokuqala khaxa isithombe sesibili yazi mase khona athi gqoki I support parade ithona mina ngicela ukushutha nawe yabo ngithi mina hey ngiyaqala inyuke confidence kancane inyuke isizakuzilo iya kwana 50 usuzoba njalo ukukhumbule nokho yes yazi thina mbalokho senibuka mfethu niqhubeke niphose senibuka yabo bakushoot ngithi mina umuntu awukahle ukuphapha nawe shula uyaphapha okay yazi thina jabule mbalokho mase senibuka okay ngishutheke nabo emva lokho ngithi mina ethi umuntu oqala ukushutha nami lo uthi ngicela inami hawu kanti ngibasha yazi ngitsini ngisho si hey ngeke kumele ngikufoneleke wena ithona inamba yami uzoyithola ghost ngizothola nje ghost kanjani ngithi ghost inamba nto bazithi inamba zothola ithi uthi ghost ex yami aboshe ngwakhatsela amantombazane sukela nje izolo bafethu mani ngibona ngihamba no ghost ngicela bafethu ngicela manicela isithombe ngishuthenini nabangani bami angisangeni lapho hayi ngikushusile kodwa nami nje uba ex yakho hawu ex yakho nje angihlangani phela nje nawo nabani ex yakho nje ngihlangana lapha nawo mina hayi bafu bashuthi uzothi urude ngibashusile mina uzothi urude kumele ubashuthi ngani mawungabashuthi hayi ngeke njalo mfethu nawe ghost uphinde washutha ngabashuse naye kuphela no bobabili what if bikucela ngoba igcwalisela yena hayi ngoba bikucela Juleps ibenza njalo vele ngiyavuma-ke mina ibenza njalo vele ngithi nikinaphi ithona uzothola ghost what the fuck why uzothola ghost uthi futhi akasho ukuthi exam khula lo muntu sengimthintile hayi uqambelana ngizozenze njani mina
ngazi ngomsidi kamuntu kodwa phela ngicela sikhulume nabo sajula sebancane phela bosinga understand into enzakalana empilweni so nje ya kodwa ngicela ukhulume nabo mina ngibona ucameraman wakho yeah still is not my cameraman yes mangaba no ghost siyaphuza ematshwaleni kumnandi bafo samba nawe okay ulahla ifoni yona but asikhona silahla amafoni kodwa mfethu mani ufuna ukushisa no ghost shana ama selfie hawu uyacabanga yazi kuwe nebhadi njani ha hambe umuntu esidaka ufuna ukushisa nawe yabo bese ngicashuse ngeyakhe ifoni hayibo wenje sishisa kanjani ngefoni yaphethu hayibo ku right ushisa ngakho benza njalo khona usothola inamba bebenze njalo kwenza uthola inamba shutha ngeyakho ungisendele usave futhi inamba ngicela boshwa kodwa ngithe mangibona uShu Raps ngabona ukuthi ngijabula uShu Raps I type yami Uzaphila umbaba kakhulu kahle bomethime neset neset ngiyakumanje lokho ngithe yakho jabula ngithe mangibona uShu Raps ngabona ukuthi ayi Shu Raps perfect for me okay Shu Raps ufunda nje hola malini ngathi ngiyalunga imali yakho khona ezobona cha kodwa esufuna imqosho cha no i-type yakho kumele ihole malini ihole malini type yakho noma ingasebenzi is fine before my deductions or after deductions ukuyabala yasuka nje eyakhe nje eyakhe nje uzosala mina ngibeka le ngathi mhlambe ngaba nje 60k or 60 angisakushare ngifuni 60 ungispoile nje ungi-upgrade nje no imangcobuza umuntu ojoyina udinga u60 like uzosala eceleni owani u60 ozosala angithi phela khona into ekuthiwa ama-deductions ya deduct konke sale nje u60 ima owani ebank noma ne usale ebank cha nje ezosala emholweni noma kwibank sibuza ngani monthly yangithi yeah monthly 60 okay noma ngayikhehla lomlungu ngicasa ukhalekhulethe 60 sifika kanjani ku 60 guys ngiyadlala awuyadlala impela ke usapapa ngiyadlala guys ngiyakakamela hayi ngiyaqala 60 ngisho upalo holy stipend 3000 wena ngasona yamuzwa lo upalo internship wena ukothi mfethu awungifune Uyabiza mali uyabiza hayi ngibiza awubizi besushile mali okay usala no 15000 15 hawu 15 hawu sengehla ngaka jabulu hawu kahle nibo 15 man ufuna ufuna okay awusho imali oyifunayo wena girlfriend allowance imali alright nje 5k 5k ngenyanga yebo as allowance yebo reasonable ngicela lutho futhi hey wathi game inzima 5k I would do right 5k right reasonable if you're so nakho ujabulu uthi right yazosina right 5k ngempela kodwa reasonable intombazane fanele uqale ethengiwe yeah every month intombazane ethengiwe business hayibo wena ngizibona buzo batshela ghost every month qhubeka yabo intombazane ethengiwe okay kahle futhi kahle ngelinye ngesinye isikhathi futhi kufanele kuthathe umthengele ifoni right upgrade from intombazane kufanele phansi ifoni engaphansi kwale yokugcina ephumile njengoba kumaphumi 17 intombazane phezulu ku 16 umsebenzi wakho improve impilo yayo yes umsana umuntu amlungisi Ntombi yami mina ngiphathe 17 yeah yes intombi intombi yami ngayinika le yami lebe ngiphathe ndawo ibani 15 it's all good yeah Mina ngiphathe 12 ngithi ngase ngi-improve sengithi upgrade ngaku-17 ngathatha le yami 12 ngo-trader in nga-add waphuma 15 ngamnika 15 une 15 yakhe yini lentombazane uyenzele leyo na phela Uyayithanda? ngiyayithanda
Ihluke ngani kulawa manje? Ngithi yabo Unamandla. ngiyayifonela manje. Asifonele. Time ayikho. Yeah. Time ayikho. Kodwa bese ngiyakutshela yabo. Yeah, bengisasho nje mfethu yabo. Faye ibe seduze ne latest yefoni. Siphumile. Kanjalo nama wave. Ubhebe unama yini ama double drone tonto yabo. I understand what ngizoyenzela Maka lenjalo. double drone yabo. I play every month kodwa phela. Kodwa nje yabo every 3 months fanele be ne revenge. La manye Wenzeni izona? sasa uyivale izona. Uvensani. Akekho la around inkinga. Wenzeni? Izona ngimfayile imali phela baby. Malini? Hawu cha kuyimadlana nje vele. Malini? Okuyimadlana. Malini? Ayizuthe u5k right wena. Yes, 5k right. Nokuyivalentine shoot ufake malini? Malini? Lo inkinga yazi uthi ngikutshela ngisho reference yami bithini ngithe baby angikwazi ukukunika imbali kodwa nakho okuncane yazi yini encane yes kodwa nakho okuncane yazi yini encane malini? mama lokuncane hayi bokuthi 2k nje uclean Hawu. uclean 2k nje uclean mncane Wona ngomama no 5k la wena oh no wrong yazini yazi allowance ngimnyanini Yeah. Yabona njalo mina makuphela inyanga ngithi yabo mhlawumbe ngihola makuphela inyanga vela yabo nezinye imali zami ezizemaceleni ezinitha ngimele phela endaweni eyodwa We planned baba wami. yadala wo kanje yabo njalo nyanga mayiphela U2k mkhulu kodwa. Ukuthi phela umuntu obuthi allowance monthly u5k right. because mayiphela Uvumelana nalento engishoyo. u5k phela ngithi vele uthola njalo u5k yabo so lena bo yama roses yes roses. Okay, that's nice of you. Yeah, wow, kahle. Oh, wena should have uthe uhambe ematshaleni. Mina ngifuna ukuthi o2k. Mina because angitholanga lutho vele. Lutho. Awusana lutho? Wena usendile. ngisendile mina Wathola nini? hayi mina abona bafo bona mina into yami Usuqhaza watholani? Ubuza yona. Watholani? akekho ngisudali Yeah. angitholanga lutho kodwa Okay, usuqedile. Ukuchaza hayi Yeah. mina ngineshow hayi baba mayebuya uzoswa mfana ngizobe mayebuya Yeah. wena bafo amajezi ebhola wonke Uyakuthengela? ngithenga nijezi ebhola Ha. nina niyathengela kanti Ngeke ngathengela ubhebi ke. Ngeke ngathengela amajezi ebhola niyathengela Hayi. angikwazi ke nalokho Nginebhuthe lodwa lebhola ileli. mina into engikheza ngibuza usize ukuthi too small sakhe ngithi ithi yophi sengizogena kancane awuza medium yabona yabo Should have usengathenga icheze lebhola? awuyambona into ngathengi kodwa man ama roses usaka wathola yena Ha? usathola ama roses Why unakakaze awukaze Cha ngithande kubuzo Okay, should have ngiyafika kuwena manje. Yes. Manje nguthando. Ngifuna sijoin. Ngifuna serious relationship. Sebengihethile. Na sebekhethile. Yini ngiyidingayo? Sibe right. Udingayo kanjani? Like ubuwena. Yes, ubuwena. Indlela okufanele wenze ngayo. Yes. Iqiniso nje kuqala. Yeah. Kufanele ube neqiniso, kufanele ube nenhlonipho. Yeah. Kufanele ukwazi ucommunicate. Kufanele ungabi uptight, Yeah. ungafake. Ungabi stingy. Angisho ukuthi ngifuna izumbulu bengidlala guys. But nje khipha kancane ukuthi ngijabulise kancane. Lo ngihleke nje. vele Mele sivale bafethu. oh rain money comes to me Ngisivalile. We back. Bafethu siphazanyiswe imvula kancane. wachaza isiphazamisa ngemvula lokhu yi right nje Yabanga isicacile. Okay. It's fine. Bafethu vele sizovala ke manje. UNokuWilliam. Bengimdinga athola Real Housewives of Durban. NokuWilliam. yamazi And muhle ngiyamazi. angibazi mina abantu beli Muhle. Unonkulu. Muhle. Unonkulu. Amabele akhe. Muhle. Yini enhle amabele noma So ngani? yena nje muhle yonke namabele akhe. Ngangawabona up close. Athola akekho unayo inamba yakhe ke besomfonela kambuzi. Muhle. Lento sizokhuluma ngayo. Oh. Hayi ubuhla ngingayisho. How? Angingayisho na Asibona ngofana vele, asibona ngofana. Uyintombazane vele. ngikhuluma nje kule ndaba engamuntu engamazi mina Yes.
Okay, kodwa uzorelate uzorelate. Wenzeni kunonkulu? Mina ngumuthwala ngimazi. Wenzeni? uNonkuna uboleke u1 million kumngane wakhe. Yes. So, 1 million. Hey. Imambas. Hayibo. Lokho ngikufakile nje. uNonkuna uboleke u1 meter. Luckily umngani wamsayinisa icontract ukuthi kuboleke u1 million. So usho ubonile umngani singeza sibe nenkinga la wamsayinisa icontract. Even ngeke nenkinga 1 million. Kumele usayine. Ayisayina. Ngathi kunzima umboleke u200 umuntu. Hayibo. Okay, kunzima. Amashoza bafana nemali. Jona stupha lo. Emshini stupha. Imali bafana amantombazane nayo ayingenzeli lutho. Okay, should have by sign a contract yazi. By sign emva lokho uyahlule ukukhokha. Luckily icheli inale ya contracts la by sign. Ihlaniphile leyo chief. Mina umbuzo wami okay singakhuluma ngakho konke. Imali yokugcina kumele uyiboleke umuntu. Yokugcina. Yes, ubona ukuthi ayi le angikwazi ukudlula kule. Kuya ngamandla akho. Yabona umuntu okhiphe 1 million ngeke ukuthi mhlawumbe uno2 million khohlwa. Akalimala. Mhlawumbe uno30 ngeke phela madoda. Ngeke ukhiphe 1 million uno2 million. Akalimala. Ngokukhipha hayi akalimala. Iningi unemali ngama. Yeah, iningi sho. Too much. Ngeke baba khohlwa. Ngeke uhole 30,000 uboleke umuntu u25,000 khohlwa. Ngeke phela mfethu ngeke. Akayikhokhi manje naye. Yethi babe uzoyikhokha kanjani wangeyibusa isizumbulu phela bantu umzobole. Ngabe niyohlala ngotostosi. Impilo yakhe yonke shona. Hey, 1 meter mfethu. Abantu umgaqelo. Le mali yacawa ukuthi awuyikhokhula nga 10,000. 1 meter. Sifa khokhe nga 100,000 wona khona izothi. Ngeke. Manje khokhe 100,000. Sikhokha kanjani? Okay, the story is crazy, guys. Crazy story. It enzeka ngempela. Yeah. So kunomuntu owayerentisa. Yeah. Yes. Uhlobo nama ngifuna usho amagama akhe. Wayerentisa, mayerentisa. Okay, njobe uhlobo nami emva lokho axawe nama tenants. Ukhokha u15,000 ngenyanga. Yes. 15,000. Then emva lokho ama-tenants angene inyanga ingakapheli. Okay, angene then afuna ukuphuma inyanga ingakapheli. Yabo, like uzongena today, next week usufuna ukuphuma. Yayizo le nto. Yabo. Bakhokhe 15,000 deposit, 15,000 rent bakhokhile. Amandiye. Emva lokho ke mase sebefuna ukuphuma. Babulala izinto eziningi. Hayibo. Befuna ukuphuma buye into eziningi emva lokho bamthathe bamise ecourt. Yes, bambulalela izinto. Yes, lo muntu afonela ubaba ukuthi icela amsize uye ecourt. Mayefonela ubaba ke afike upholile ubaba sikhululeka le case uzoyiwina. Yawazi amakhosi ahamba kanjani. Yazi bona bafunani? Bafuna kubuye irent, bafuna kubuye ne deposit. Yes. Afike ubaba bahlale enkantolo. Ihamba. Emva lokho mase ubaba yabo manje bazokubuza enkantolo ukuthi labantu nje befuna izifund uzobakhokhela kanjani. Le case sesiyiluzile kodwa into ebalekile uzobakhokhela kanjani. Bafuna bani 15,000. Yazi ubaba bathini? Athi mase bekubuza ecourt ubusathi uzobakhokhela ngo50 rand every month. Ana paga. Paga dele paga. Este una maga. Serious. Konje njalo. Ngambisa manje azocala bese. Hey, kancane. Yabafethu, ubaba ushaya kodwa ngamvuma ke lapha. Nangempela yavuka inkantolo wathiwa, "Hawu, uthe le ndoda uzongikhokhela nje yini inkinga?" Yabo. Basibona sifuna manje. Uthiwa okay, fine. Uthiwa phakama lapho suspect uzobakhokhela athi yes uzobakhokhela.
it's fine uzobakhokhela malini ngicela because anginayo imali ngicela bakhokhela 50 rand every month yazathi inkantolo iphelile case phumani inyoxoxa emnyango isenda lama banking details serious nasi bafuthi emva lokho baphuma ngaphandle India seliyadabulisa manje selifuna inyuku sezi ebese ngiyacela mfethu ngifake icela uthi cela uyifake yonke ngiyacela manje kuthiwa bathene enkantolo 50 rand namanje ubungena serious ina 6 months yeke awubale mfethu othi 50 rand times 6 no 600 Uyathatha mayifuna nje ukukhipha nje kubo nje ekhokhela unyaka usina 600 afana ke awuhle kodwa evalo yazi thini sami inini nimlethela enkantolo meaning yena bezomkhokhela nazomhlupha namlese enkantolo so inkantolo itheni 50 rand 50 cabanga awe ma umthetho ulandelwe phela yes ababuya ngidakela ungayikhipha phana ke abantu mali semthengi nalowo emillion naye vela ngabe sangayikhipha inkantolo izomkhomba ukuthi ayikhiphe mawusi lo unayo iproof yokuthi wamboleka but angamkhokhela noma kanjani njani yes lethe ngishoyo noma kanjani cost masefile wenziwani pho madoda hayi lokho kuphelile phela mayifile kuphelile la hayi mayifile sasoma estate sakhe asipheli isikwele sasoma estate serious yeah so uma nomuzi udasa umuzi wakho hambe ukhola esikoleni noma ngibhala ingane emzini yeah soqala ikhokha ikwelito zonke mase kusalayo uzokusenyezwa ingane zakho ibhlungu ke leyo serious kunjalo baba sho azone ikwelito enganani soqala ikhokhelwe ikwelito zakho mase lesalile sekunyezwa ingane zakho asisibe ngirenda anginafa khona phela kuphelile mawungena lutho lokulula lokho but makhonto nayo nje uzophuma nje qala ikhokha ikwelito zakho then mase uyimagniezwa abaselele crazy shit yo ebengakazi ngeze ngebuza crazy shit yini mhlawumbe masufile hey inkinga uzwa athi ushiye emhlabeni shise shisa laba abanye yo ngeke mfana uwesima usunonkosikazi mawunonkosikazi mawuthi nase ziphelile imali zakho zifuna kuyena unkosikazi wakho serious yeah baba uzomuntu nje masingashada sino ghost ngagcina sengikhokhela into zakho kodwa uyafuna ngisho no uqiniseke yabona nangokuba ishingane zakhe zangaphandle uma usibezondle enkantolo sizokudla uwena manje hayibo yaphila wethu hayibo Jozusi hayibo iziyosise zakho qhubeke maqhubeka ezistory yes ngiqanisa le nto kodwa right i-right ngayiphi yeah awuphiswa for abantu abashadile i-right lokho kushada ya i-right nje mayibuka ngelinye isonto azi yo kodwa ifo ugeza phela inkinga afanele phela zonke awanje leyo kondle yona engizwa kahle impela ke awukodwa ngeke wena mina ngisale nenkinga zakho ingane engazona zakho hayibo ezami nje okay kufanele ukuthi ezami phela masingashada inkama ngingenamali uyapha ngengifayela lapha ngingenamali for sure lemele ngishela yona leningi fula unikile hayi sisumoya ngiyayithanda enhle yes ngiyofakazi shut up danger Shazwini ma oh shayona ho yeah udanger wenza mfuna zamkhaya ngazamlandela uzonda what V-dots yes ukhona ke yazi umuntu umbona phi uzongehasho zakhe ungane zamhalela ungane zamkhalela uzonda amavijini phinde ubani wena yini nje tesonala uyathula lo muntu yini nje ngisangayilalela ke uyathula lo muntu ozisho ukuthi uba wena udanger ungane zamfuna zamkhaya ngazamlandela hawu uzonda ama-V-dots yazi bokuzothi ama-V-dots because bonke omayengane bami bebeka ama-V-dots bonke bawungaki uzimbuze eminingi akwangiphi ingane zakho phela ingane zami phela bonke babe amavetini wabafrika
then wabamithisa. Ngiyoma ingane abawu2 noyedwa ingane emele ngithi DNA. Kumele ngenze DNA. Ngokuthatha why kumele ngenze DNA. Why? So okay, ngangithola naye. Kubo Joaston Jabulo suka eSouth Coast. Bengithola naye then kubo nginama tags. Yabo umchitha kade ubejona noma inganyama. Then umchitha ashona. Yabo odutshule emateksini. Mayidutshule emateksini icheli meat. Yabo. So bisimtshelile umchitha washo kubo. Yabo ukuthi imeat. So mayeshona umchitha luckily mina ngithi luckily ingane kwaba umchitha. So kuba chitha sebethathe ngathi ingane izo replace yena nje beshonile because umfana. Oh. Yabo. But man because uma wayo usaba nokwenza iDNA because yabona inganyama. Mama wayecheat. Eyakho. Cheater mama. Yeah, bebe cheat. Manje uthini nomama uthi yakho noma uthi yalo mchitha lo ba? Yes, yena yabo umchitha esana nakushona nje yabona. Okay, wafika mhlawumbe wamitha for 3 months or 4 months. Enjoy lento ade idlala, game lento idlala. Washona umchitha. Uthe mayishona umchitha bashubayo because phela manje nami ingane yami yabo. Emva lokho kwaswathena kubo kamchitha njengoba benama taxi futhi ba powerful le South Coast. Emva lokho kwaswathena bazomcisha vele. Yabo wena uthi Yo. Ngihlakana mina. phela mengasho uthi yakho uzocisha nawo. Ngilanti inganyami noma kuphela yabo. Then emva lokho inkinga esinayo ke manje ukuthi ingane ngiyibona manje emakhaya yabo. Usayibona kanti? Hayi sindala manje ufuna ukugena. Oh. Uyayibona pho? Yeah, ngiyayibona sikhulume. Isibona ba mayibona wena? Umalume engisela ukuhleka. Ngisile blue. Umalume. Hawu. Ima. Ngisile jawu. Yazi ngikazi ngiyibona mfethu. Kodwa asikazi ukukhuluma into eziningi nayo. Ngoba phela akwazi ithi baba. Hayibo umalume lona. Ngeze njani enjabula we. Si. Nasi spam. Sasuyiyeka mfethu seyithathiwe ingane yakho. Iyeke. Yeke ingane yabantu. Sasuyiyeka. Kusisiwe isandla. Unibukelele. Esinjani? Hayo. Esamukelayo. Balesi. Ngiphendisa ngenganyama. Wena ukaphisana ingane yakho. Wena uyazibona kuleya ngane? Ayo mina. No. Ayilande mnganami. And yona yodwa ingane yomfana. Qala uqhihile kahle. Bazosibula. Uyabazi umjabulo bazosibula lapha. Abazosibula. Uyabazi. Iyeke. Yiyeke. Angeke ingane yabantu. Uzoyibona isindala. Yazi ngitheni mina. Chazeleke. Yazi ngitheni mina. Ayidlule mhlawumbe noma u16 or u21 kube ngiyona ethi ifuna uze edladleni. Hayi bazosibulala yeke. Nalo gene efuna yenza yenze nayo yodwa eceleni. Yabo Sobo2. Begaza abantu. Bazosibulala. kodwa kube wena ushoye aphezulu umalume. Hayi angiyena umalume phela inganyama. Cha phela yazi Yazi kodwa phela umalume vela nje. ezumalume. Ezumalume mama wayo phela. Uyazi ngempela. Awucabangi ukuthi labantu bazolimala kangakanani emva 16 years? Bazokubulala ngempela. Akubulala kakhulu wena usikhathi. Bengcono bayenza ukubulala kancane manje. Akukhona ukubulala kancane, khona ukubulala kancane, khona ukubulala kakhulu. Ayikho into engayenza nambafethu. Yo. To be honest, ayikho into engayenza. Iqiniso liyamkhulula umuntu kodwa amanga zala yambulala. Lungisa kuse Amandla ngaka. Hey. Wena phela iqiniso Shona lakho. sigeze njani? It's lingane kusa Tshedeke nje. Yeka ingane Landa nje. kubo. Akayilande nje Ingane kubo. Ekube wrong. Landa ingane kodwa landa Ingane nje ingane. kubo. Kodwa iteke kalento bafethu ukuthi kusangenzeka sezigene ingabi nganyama. Yonke Yiko ngithi vele uyenze because ungahlala sonke isikhathi le period oyishoyo after 17 bangana. Uthi usathi uyayichazela vele ikuzonde ukuthi buthuleleni pho. So sona ungabona ngathi kuushap ukuthi lapha kanti khona izinto ezodila nazo ongazazi. Wena ubuzomsave kuzo. Impilo le landa ingane. Ene zakuloya muzi. Yeah. Fuck. Landa nje kusase en. Simfoneleni. Manje. Okay, imbala. It's fine. Okay, sesiyavala manje wangempela manje.
Yeah. Qala kwena. Shira buzoyivala nje ngelokhu. Mina niyazi ngiqala shorts. Ayikho into ofuna ukukhuluma ngayo oyibonile. Oyibonile ofuna ukukhuluma ngayo. No guys, ayikho nje. Uyabuya Ngingakusho nje ukuthi ngiyabuya. Ngisathi ngisho la ngiyabuya kumnandi. Xa niqhubeke futhi nibuke. Ayikahle wena. She raps papa yini, ngiyarapha, ngitswebo. Baphinde ngamabeats. Obaphinde. Sebeyaphinda futhi bangifaka kwikhona. Yes. Lapho ngeke ize ngikwenze lokho kufuna. Rapper phela. Ayusiya rap. Oh guys, come on. Rapper. Dlala rapper. Ningifolo wami on Instagram, she raps, small letters awukho underscore kholuthi, she raps or2. TikTok. Ushiya ngento soyibona lapha masifike ku-account yakho. Ngiyabuyela futhi. Oh, sifuna uku-understand Yabo manje ukuthi ngibona lento leyo. sitshela usini sofesi ifica. Ningfollow. Sitshela usini sofesi ifica. You rapping, right? Me rapping. Yes. Dedele su. Mina nama video achazayo. Yes. Mina phela Ngiyachaza phela washo phela. Ama video ami achazayo lapha yana ama video amahlekisayo because ngiyahlekisa. Vibe yami. Naku TikTok nangithola same thing futhi she raps. Awu rap, mina ngifuna le rap. Mina ngiyokucheckela nje ukuthi uya rap. Ngizwe lapha ya, usinike ucingo. Yazi ngiraphe iqala le. Rapper phela. Ngivalwa. Yeah, wevule Ngoba yenzeni? manje. Uma vula yavala. Come on, she. Pair on pair like a bitch with a heavy flow. This is my job, so I might as well blow. Said it's coming in starts so soon, I'm a glow. Come and get me, let the dough. Put it on me and pull like a bow. But maybe you will eat at bow, huh? Before I go, why does it have to go there? We're fed. We're fed. Oh, she raps. Okay, guys. Ngiyavana. Ngizukhadi ipibe ngingaphandle azibe ngingaboni. Uyapapa yini? Uyapapa. Ngizukhadi ipibe. Okay. Sikwena. Buka mfethu ngiba ama-cap ngapha. Yo guys, mawuthi ufike la ufike khona manje. Wafika wazofika ngesikhathi lesi siyabonga uyasithanda wena yazi. Wena bethu usivumile wena. Yeah. Yes. Usifonele sikufakele airtime ubufona ngayo. Hayibo. Hayi mina ngizoyifaka. Usho. Uthi ngifikile ekugcineni ngiyayicela ghost lokhuzana yami. Ngizokunika. I'll post it. Uposte le party usitag. Yeah, So ithenga airtime yakho manje njalo. ngilinde into yodwa mina. Ngilinde ukuthi uhlebe benza ukuthi wala. Something is beating. Iyangimaketha. Hayibo ayikho. Umuntu Something is beating what I had. Umuntu sakugesi manje. Ufuna ukuyaphi? angazi. Futhi KFC no. Ima costa ufuna ukuyaphi manje? Zogesa manje. Ufuna ukuyaphi manje? Cha KFC siyodla ama Oyster Balls. Sisazobethe bazali bafethu. Sicela siyodla ama Oyster Balls. Serious bafethu. Right sabo. Shula ufuna Ngiyakuzana ukuyaphi lo. manje? Ufuna ukuyaphi? Serious. KFC nami ngiserious. So No, so it's a KFC. Super. Later for dinner ufuna ukuyaphi? Uqale Ufuna ngikubajikisela ukuyaphi? kumadina wena. Ake ninikisana kumadina wena. Awukahle wena uthi. Oh behind the scene abaphaphayo. Awukahle musukuphapha wena. Shula ufuna ukuyaphi? Ufuna ukuyaphi? Asiye news because very setuzana. News cafe. Yeah. Veni awalk man. Yeah, siyawalk vele. No? Yeah, phela thina sihlala ngase news. Usiphuzani mase news cafe? Manje so Ngicela mina iLong Island khona izongithi noma i-strawberry daiquiri between the two. Okay, masiwa lapho siyapha. Cela siye live siyoyini. Ngibantwana ngowethu. ufuna nyiwe. Lalela emgaqweni akiwe live. Wakiwe endlini phela makusuka lapha Hayibo. Phela sodla lapha sithi ukuhlele. Yabona nje lo. Ufuna kuphela Ilalwa Bese nini? siyoyijukuza. Ilalwa okay, mina ngifuna kuphelela endlini ngesiqala phi? Ah? Ngifuna kuphelela endlini. Phela endlini. Yeah. Sizoya nje after masuke live. Ngo6 Hawu kahle bo. ngiyakubona lokho. Kanti why uhamba ngo6 and Ngilale ngaphandle. Ngasizwe uthi ngumngane kaGhost kwathiwa ebo Ghost akela umngane yabo konke uGhost yakusiza yiko fanele ushoot. Hayi. Ube camera wethu. Sengivala abafethu then wenza mfuna zamkhanya zemlandela abafethu mangihamba noGhost ebusuku angena ucamera guy wakhe so bafethu mafuna ukushusa noGhost
Shutha no ghost ucela abangani bakho bakushuthe. Mina angishoot, angikwazi ukushoot. We out. O31 to the world, we out. Sharp. Siyabonga. Danko.